Sanibonani babukele emakhaya, igama uThobekile wakamdlalose. Babukele bethu, uma ukuthi uyaqala ukubuka uhlelo lwethu lemadlula, sicela upresse usubscribe ukuze uzoba uqala othola i-notification uma ngabe siposte indaba zethu. Namhlanje babukele bethu sibhalele usisi uSemlazi uthi kunodaba afisa ukuthi silikhulume naye. Babukeli, usisi ke ubhalile wathi Sithobekile, bengicela ukuthi ungisize, nginenkinga, kunenkinga enkulu engibhekene nayo and le nkinga ngiyabona ukuthi sidinga nina. Kodwa babukeli ke angikwazi mina ke ukunixoxela indaba kaSisi. Ngizocela ukuthi nihlale nathi ningayendawo, siye kusisi, usisi azibekele yena inkinga yakhe bese thina simupha indlebe siyalalela sizwe ukuthi njengoba esibizile njengemadlula media singamsiza kanjani, sithemba ukuthi enkingeni yakhe sizokwazi ukumsiza. Ngiyabonga babukeli. I-boyfriend yami ekade ngithandana nayo esingithembise ukungilobola, ngisanda kuthola ukuthi i-gay. So ukuthi gay ngithole ngokuthi kahle kade sihlala soyithu nje kade sithandana. Besingabi nje nesikhathi esimnandi endlini, bekubhora kahle ngoba ngisho kuthiwa mhlambe senza into yasekamerweni nayo ibibhora ngoba nje kuningi kade kubhora ngayi, bekubhora nje kakhulu. Kodwa Nkosi yami ke ngaqala ngasola ukuthi hayibo mase sisekamerweni lona uyalento le into yakhe ayivuki kahle, noma ivuka ayiqini nje, ayiqini nje. Ngaqala yenzeka lento le, sasiqala ukubonana. Okay, kusuku lethu lokuqala ngathi hayi mhlawumbe ngoba siyaqala ukubonana, hayi mhlawumbe usazoshintsha ibe right, nje mhlawumbe ngoba siyasabana kanje. Hayi ngiyaqhubeka ubhuti nje uyabheda shuthi uyabheda, but ubhuti oright, uhloniphekile. Enye into futhi akade ingithusa ngayo ukuthi akanabo abantwana, kodwa mdala mbothi lokho futhi engabe usenonkosikazi. Hayi kodwa ke ngoba eseshilo ufuna ukulobola mina ngajabulela lokho, usayi shuthi ngeke ngibe nayo inkinga ke mina ngeke ngifice ingane ezolokhu ngine-attitude la, yonke into izoba right. Ngizoze ke ngisole kakhulu ukuthi hayi khonto off ngalo bhuti lo, ilo mngane wakhe lo ade bengahlukani naye. Kwathi ngenye day ubhuti eyogeza ebathroom, ifoni yakhe bengakaze ngithinta, like bengangiqala ngqawuthinta ifoni yakhe empilweni. Hayi mayogeza ebathroom eshiya ifoni phezulu kombhede, hayi ngiphathwe nami ngiphapha ngivula ifoni. Mangivula ifoni ivele ivuleke i-password ishuthi ayikho. Ngithi awuthi ngeke ku-WhatsApp la, ngishone ku-WhatsApp. Mangifika ku-WhatsApp, hayibo ngiyabona i-profile picture ukuthi umngane wakhe lo, kodwa indlela asave ngayo wayemsave kanje ekubeni babangani. Hayi ngingananga ukuthi awuthi ngingene phakathi, hayibo mangingena phakathi umngani wakhe usendele indoda yami ubuyona ngaphambili. Ngibonga ukuthi mhlawumbe udinga usizo basizana. Ngithi mangenyuka noma bayathandana laba, ngiyabona bayikhipha futhi bayikhipha isemahhotela yonke le nto ethi ngehlisa umoya. Ngithi angizothola enye indlela yokumbamba lo. Hayi ngithi ngiyasondela sekamerweni, hayi nginomsindo engingawuzwa kahle engawujwayele. Hayibo lo msindo futhi owabantu besilisa. Mangingena ekamerweni guys, umngani we-boyfriend yami ne-boyfriend yami, ongaphansi nongaphezulu and ongaphansi i-boyfriend yami. Shuthi sonke lesikhathi nje sihleli soyithusa amantombazane. Mina ngitsho ukuthi ngine-boyfriend kanti ngihleli nenye intombazane. Into engazwakali, uyaxolisa, ngingasho ekhaya kubo nabo abazi, usazoqhubeka ngilobole nje, usengitshela izinto eziningi athi uzongenzela zona, kodwa ngingabatshela abantu. Sengicela ukuthi ngingabatshela abantu, uzongenzela izinto eziningi ke manje angazi mina noma ngiqhubeke naye noma nje kade sengithembisile ukuthi uzongilobola noma ngimiyeke. Angazi ikhanda lami liphithene. Sewuphelile kunyaka nithandana, ikhona nje into ebi-off mhlawumbe obuyibona ukuthi kodwa umuntu wami? Okuningi abengekho off, kade ku-off ilo kwasekamerweni kuphela nje, bengenzi kahle khona. Okay, mhlawumbe ngesikhathi engenzi kahle phela ngithi uyazi ukuthi abantu abathandanayo fanele baxoxisane ngenkinga abasebebhekene nayo. Uke nje mhlawumbe wakhuluma naye ngale nkinga ibona ibheka naye ekamereni and yena ukuphendule wathini? Ngakhuluma naye
ngathi mina phela kwenzakalani noma mhlawumbe awungifili athi yena hayi anginjalo ubevela adinwe aphakamisa umoya ngoba phela yena shuthi uphumela obala ngoba mina ngaqoqa ngathi okay mhlawumbe okokuqala ngoba senza okokuqala okwesibili ngathi ahlisho ukuthi ukaka ngifile pho manje why mengangifile lokho ekufuna ukuqhubeka nawe ya lokho kwangixaka. Okay, uma ucabanga ake ngithi uqhubeka naye uma ucabanga lento izoyi-affecta kanjani i-relationship yenu? Izo-affecta kakhulu like because ngizobe sengazi ukuthi mengekho la kimi useyoba omunye umuntu wesimame le ngaphandle mase buya futhi uzobuya ezoba indoda lana